awungase ngafa. Hawe babo uNkulunkulu kantuphi baba. Gogo, ngizokwenzela ilata lakho ngicela ukumela kokugcina. Ngisemanzini amnyama gogo. Hey, into engeke salunga leyo. Namanje ayikho inamba ezoletha 50,000 la. Inkinga ekhona ngisayikhumbuli kahle. Ngicela unginike nje ithuba ngiyikhumbule mhlawumbe ngizoyikhumbula ntambama. Ntambama ukhumbula kogogo. Baba mkhulu, ngiyabuya manje. Yo. Hey. Amen Makhosi. Ubalot Amen Makhosi. Ngena. Malibonga igama lenkosi. Aw. Kwangathi umfundisi nje. Ya, nguyena umfundisi indaba khona inkinga. Hayi. Siyakwamukela ncebe yenkosi ayikho inkinga. Ngabe ubekwa yini lapha? Ngibekwa yiloko kungibekela. Kanti awuhloleni wena? Cha, ngiyahlola ukuthi nje nginokudideka. Udidwa yini? Yini ngifika usanda kubhema? Hayibo. Angibhemi mina. Mawubheka ngifale insangu mina. Angishawo ukuthi ubhema insamo. Ngisho lento le. Wena mfundisi. Ubizwa kwabantu abadala ngalento? Uyikhola njani ngempela wena? Awu amancoko Makhosi ngiyahlala. Oh. Manje ufuna sikusize ngani ke ndoda yamadoda? Yazizwa usutheni. Ubiza mina ngendoda amadoda. Awu. Angiboni ngabe khona into wrong mangithi indoda yamadoda. Abe. Awuyiboni into wrong lapho? Hayi. Angiyiboni into wrong kodwa phela mikhona ngiyaxolisa. Ungangibizi mina ngendoda amadoda. Ngiyindoda, uyezwa? Awu. Bese ngixolisile nje umuntu wenkosi. Asiqhubeke. Kulungile asiqhubeke. Kodwa asidoma siqhubeka. Wazi ukuthi ungangijwayeli mina amachipsayela. Hayi, kushuthi ubizwe ngami. Cha, ngicela siqhubeke Nceku. Baningi abantu engidiya nabo la sigodlweni usuku nosuku. Awusho ngani ukuthi baningi abantu baqulayo lesibhodlweni usuku nosuku? Hayibo, uthini kimi? Ngiqola mina. Uthi vele lena nyanga iningi leni linamanga kabi. Ungangifaki mina lapho. Kodwa futhi lento iyafana. Nani bafundisi? Iningi lenu namanga. Cha Makhosi. Thina asinawo amanga. Konke thina sikusho sikhotha encwadini engcwele iBhayibheli. Nina nithatha lokho lenhlezi nisho. Hawu, wabuza ibhasi ibhaliwe. Sithathe edlozini. Edlozini. Yonke into eniyibhala lapha na ku social media nithatha edlozini. Ungayikhuluma into ongayazi. Wangiba social media mina. Hayi, asiyeke. Ya, asiyeke vele ngawanti sophambana. Manje ufisa ngisize ngani? Lana bengifisa unginike isibunge sebandla. Nginebandla. Ibandla lami linabo abantu kodwa abekho kahle. Mangithi abekho kahle Makhosi, ngisho ukuthi abangigcolisi. Hayi, uba lokho singakwenzela. Manje ibandla lakho likuphi? Oh, lisemlazi kwaBB. Ha, eGwilini. Oh hayi, khuleka. Isibunge singakwenzela. Kodwa into ezomela yenzeke, uzomela eqesihlole, emva kokuthi sihlole, ebese ngikuse empophomeni. Empophomeni lapho ngiyokuhlambulula, bese siyabuyela, bese ngiyakunika ke. Hayibo. Sengihlolelani ke manje ngoba phela mina la ekhaya ngize ngesibunge. Sizobe sihlolela phela ukubona ukuthi lento esizokunika yona izokusebenzela yini. Cha, ngiyayibonga leyo kuhlola. Mhlawumbe ngingayibuza yileyo yokukheza lapha empophomeni ukuthi yona ingayimalini mangathiwa ungenzela yona olusugeda esihamba nesibunge. Kahle khona bekumele siqale sihlole ngoba nakho uthi awuthandi ke kulungile.
Ukukusa empophomeni ngiyokudlambulula kanye nokunika isibunge kuzoba u65,000. Oh. 65,000. Ndoda. Uyawazi kodwa 65,000. Hayibo. Ngiyawazi 65,000. Nginyanga edume kabi mina ngitshela ngo65,000 imali encane kanjena. Beza u65,000 manje if unawo kubona. Yini ekukhalisa ngoba imali unawo ngiyakubona. Wena khipha 65,000 ngikwenzele lento finish. Beza u65,000 manje if unawo kubona. Wakwayizaphi into ngibuza yona wena? Ngithe veza u65,000 manje ungalibele uchaza uveze kwi-bank account before ngikukhokhele siqala ukusebenza. Ngithi mina wake wayizwaphi lento ngibuza yona manje? Angikaze ngizwe ndaba ingakho ngibuza wena. Manje pho uhleka ngiyahlekisa lokho? Hawu mfowethu. Ngiyadlala. Hawu mfowethu. Imini uSanele Mnyandu ngangifunda nawe eMenzi High School. Awusangiboni? Sanele. Wawubiza ngobani esikoleni? Ngibiza ngoPantsula. Hawe, Pantsula. Usaphila? Bese ngisaphila. Uswaba inyanga. Yazi ngizwile bese uyenyanga ngitshela bayadlala ngathi azinothi ngizokuqalaza bese ngiyakupranka. Wena nomnyanga. Mfethu impilo mfethu. Wena futhi usaba mfundisi? Awufethu. Angisiphele mina ubaba wayemfundisi. Manje baba ushone ngo2020 ngeCovid. So kungiphoqile ukuthi ibandla vele ngililawule. Hayibo. Pantsula lento yakusa mfethu. Awuyiyeki namanje. Kwenzani baba wakho afika aphathe ibandla. Mase seshoni baba wakho jikijiki zikona uphathe ibandla. Hayi wena. Awufethu ufuna imali mina futhi kuphela. Hey. Kuyazameka kodwa. Ya, bese kuyazameka akufani nokuhlala bese akufani nokuhlala. Manje wena ungena kanjani ke la eminyangeni? Mfowethu. Impilo mfowethu, ngaxhumana nabantu, abazi izinto, ngenza izinto zenzeka, emva lapho ke kwenzeka, ngafunda amanga kwa easy. Bana. Uqonda ukuthi uyabasebenza. Ya mfowethu into kanjalo kodwa phela nami kukhona sengikwazi ukwenza yabo. Kodwa into engisayenza kahle uma kufika umuntu engimaziyo efuna into engakwazi ukuyenza, ngiyakwazi ukumrecommenda kumuntu oright. Manje makufika umuntu ongamazi wenze njani? Kuya depend ukuthi lo muntu ufike kanjani elethe ubani. Kodwa makulabantu bako social media yamhluthula. Ingakho lapho uzongitshela ngo65 kg. Kahle mfethu wabula wawa. Hey, Shoba fungeza uyena. Hayibo uthi ungeza ubani manje? Hayi chill. You'll see what is happening. Hayibo. Nayi lenje. Hey wena majazana, ungaqhamusa uzongibiza ngenja wena? Noma ngathi ngumajazana nginendaba into engiyifuna kuwe imali yami u50,000 rand. 50,000 owenze njani? Ungidakelwa mina. Mthatha khona ukuhlaza ngempela. Ungafika uqola umfowethu bese usuyakudakela. Hayibo. Cha ukuthi ngiyadideka. Wena wanginikeza isigubhu esingasebenzi waqedwa wangiblock. Hayibo. Ever since ngasebenza lesigodlweni, angikaze ngokhipha umuntu ongasebenzi mina. Bana. Uthini manje? Usukhohliwe ukuthi mina uthini? Cha ukuthi ngiyadideka manje. Lelo dubani umfowenu? Baba. Akusikho home affairs la. Lethi imali yami ngihambe man. Lethi imali man. Okay baba. Ngiyabuya manje mfowethu. Uyaphi? Hawu. Ngilanda imali yakho nje ngidedele. Awuphumi la. Tshela umuntu ozoyiletha la. Hawu bafo. Mawucabanga lento ngalo 50,000 endlini. Ngiyazi vela unawo. Sihamba nawe manje uyozubuya emhlazana wafonela umuntu ozoyiletha le mali. Hawu bafethu ngiyangideba phela makunjalo. Something like that. Let's go. Hawu bafethu manje. Zama. Phambi. Wena.
Yebo bhuti omdala. Hallo? Imini noPeter, ngicela ungisize la. Waqhamuka usufona ngenamba engingayazi nje. Uvele yaphi wemjongeni? Bhuti, ngikidnaphiwe la manje kunobhuti owaqole ku50,000 ngephutha. Manje ungibambile bafuna ukungibulala. Uthi waqoleka ngephutha? Ukhona yini umuntu waqoleka ngephutha? Bhuti ngicela ungisize ngiyashona. Ngicela ukuthi uze no50,000 ngizobatshela bekunike ilocation. Hey, usangithathephi mina 50,000 rand. Okunye-ke futhi wona noBelita. Kunini ngikukhuza ngalento yakho yokuzenza inyanga ewukhokhovula obhedayo. Hayi, ngeke mina Hello? nginayo bona wenza njani fusele. Ayikho enye inamba yomunye umuntu ongakunikeza le mali. Inkinga bhuti omdala le mali iningi. Ngicela ikukho kancane. Kancane kancane uyadlala wena. Ngiyabuza. Ngicela noma amanzi. Awungiboleke lokho. Hayi iyabheda lokho ngeke ngimuzwe ekhaya. Awungiboleke lokho. Number 1. Kodwa Nkosi, kodwa gogo Nkosi. Kodwa Shemba uNkulunkulu aweJesu. Ngaze ngafa. Hawe babo uNkulunkulu kantuphi baba. Gogo, ngizokwenzela ilata lakho ngicela ukumela kokugcina. Ngisemanzini amnyama gogo. Hey, into engeke kusalunga leyo. Namanje ayikho inamba ezoletha 50,000 la. Inkinga ekhona ngisayikhumbuli kahle. Ngicela unginike nje ithuba ngiyikhumbule mhlawumbe ngizoyikhumbula ntambama. Hoho, ntambama ukhumbula kogogo. Baba mkhulu, ngiyabuya manje. Hawe. Lo muntu uyala nenamba ezokhipha lo 50,000. Awungizame ngokunye, ayikho into ongangiboleka yona. Lo dila ngalo muntu lo. Hayi bafu. Nawu malamlela. Bafu, angifuni ukumdubula, ngifuna imali yami mina bafu. Hey uzobuya usebenze enye imali. Bafu. Hey, yazi phethwa ukuphazamisa ngiyasebenza la uthi ngixoxe naye. Hayi bafu uyazi manje. Awu, Nkosi yami, awu imali yami madoda. Awu madoda ngaboshwa mina. Lalela. Mawusuqedela ukutetema lokho kutetemayo. Thathe lo mzimba lo ugqibo la ubona uzogqiba khona. Ungazi unukela endlini. Yasebenza lo waphazamisa. Kodwa bafu. Sungazi umbulala. Nakhona unlike imali oyitheni. Le nto wayiwina ka Betway ngo10 rand. Imali encane uzophinda uwine enye usebenze enye. Imali yami ngoyona leyo.